Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe izindaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel ehamba phambili uMkhanyakude TV. Bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu. Uthi ukuthele uganunwabo ke laphana wengane zakwethu owayengumsakazi wokhozi uNgizwe. Emva kokuthi athole umntalabho ke laphana engomeni kaSigwebo ephume izolo ke laphana wengane zakwethu. Thina ngaloko ukukhuluma khula ke sikulandele icuno ulizwe ukuthi liphendulela thini malizwa ingoma kaSigwebo. Ngathi sekunokujwayela kabi lapha. Mzala usungijwayela kabi kwangempela nje. Yazi ukuthi mina ngihlonipha into eyodwa akubasikandi mina ukuthi ugabiwe. Wenza into ebehlukile edlula bonke ontanga yeni zonke izishiphi lezi. Njoba uzothi mina ngumkhova kaManqele mina ngakhova le nto lamabhamuza ngehlathi angakhova mina. Ungijwayela kabi. Funa wazi ukuthi Sigwebo nje ungijwayela kabi kwangempela nje futhi. Yabona. Nami ngivuvukele nje ngithandi kodwa manje ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi ngongempela. Mina ngibhekene nenkinga zami nezistress zami zepolitics sengikomnye umhlaba. Ngikhipheni kulo mhlaba wenu. Cela ungangijwayeli kabi. Cela ungangijwayeli yabo kwangempela. Futhi ngizokubamba umise nomatshalo ngizokubamba. Ungijwayela kabi. Ungijwayela kabi. Khonkothanani le. Fa distance. Kude. Ungasondela kimi. Wena ujwayela njalo wena Sigwebo ukuthi ufuna ukukhuluma udoti bese ugijimile kwenza amavidiyo uthi abantu bangabi serious kuyadlala uthini mawuthi kumkhathazi uyena umshaya lapha oshande wase ebaleka ethu esentweni kodwa egahlithe manje ke wena wenzanike wena ufike wena usuke la abanumzana abafana nathi igawuzu 4 wena wesigaba sodwa sibona ukuthi ungabala magabele ehlango sika baba uthi isihlobo sami nginendaba mina kunasihlobo olele sokala yalo olele sokala yintolele ngekutha sokala yintolele ngekutha sokala ube ngamehlo nesisiyo asengivele ngitholele sokala ube ngamehlo nesisiyo asengivele ngitholele sokala. Uye kwaqhuma isibhamu ephaka